Ungizwe Mlando Mchunu uvume the most powerful artist eNingizimu Afrika uthe umzukulu uSjava kanye noScebi inkosi yamagcokama insizwa engasekho emhlabeni. Asikubingelele siphinde sikwamkelele kanjani kule channel ehamba phambili indaba zikaBhoqo. Mengabe umusha siyacela wenza ubulungiswa na kanjani ke uciphize usubscribe button, uciphize na bell khona uzobona konke amavideo amasha nama clip esifakayo kule channel #indaba zikaBhoqo. Ikhona ke kanjani inkulumo sihlanganisile ke yakhe Ungizwe Mlando Mchunu ekhuluma ke lamagama. Uthi lama artist makhulu ngendlela esimangaliso. Sozwa mbona uSjava advertiser noma ngabe kuthiwa ukhiphile noma ngathiwa wenzani uSjava insizwa ngempela ehleze ithule ngathi ngesikhathi ngeke umbone ngisho ediniwe. Uphinde wathi ke insizwa iphinde zihamba ngalawo mandla kaSjava uScebi Dlamini insizwa engasekho emhlabeni kanjalo ke nomzukulu. Kodwa ke asiqale ngala. Into zabantu asazi ke noma mhlawumbe nawe uthi ke izinto zabantu yini no, kodwa ke nanti clip ihlanganisile kanjani Ungizwe Mchunu egeqa amagoli. Leyo nto leyo uJava is the most powerful artist. Umbone advertiser album, umbone advertiser event, umbone ngisho postile uzongikhohlwa ukuthi unayo WhatsApp. Poster once in a while. Macingwana. Ngisho dumele umbone ekhala. Kodwa make wathi akabiza abantu uzugcwala sold out yonke into ayenzayo. Leyo culture ihambile yangena kumzukulu, yangena uScebi mfoka Dlamini. Yebo yesinjalo ke indaba usizweleke nawe iclip ukuthini ukuphola kwakho kuphawule na kanjani ke kwi-comment section. Uyavuma ngempela ukuthi ke lezi insizwa zi-powerful njengoba seshilo umongameli amabhinqa Ungizwe Mlando Mchunu imvumamvumana evunyelwa uBhama eMelika ukusisela konyoni phezulu kobe kuze emhlabeni kofika phansi kuziswambithi ngeke usibambe isifiso senkabe enkulu sengasha umongameli amabhinqa Ungizwe Mlando Mchunu. Yebo usekhulumile ake sikushiye ke nawe ke nokuphala kwakho na kanjani kwi-comment section.